For even though by this time you ought to be teaching others, You ought to be teaching others. kumele ngabe usufundisa abanye. you It actually means teaching others might not be even you opening your mouth. Kungenzeka ufundisa abanye kungabi nanokuvula umlomo. What you go through, Lokodlula kuwo. what you are suffering, Lokho kukuhluphayo. because you are in the order Ngoba usohlelweni of Melchizedek. lukaMelchizedek. What you go through Lokodlula kuwo can teach others. kungafundisa abanye. Why? They saw you close to death, Ngoba bakubone usondelene but nokufa. death was not close to you. Kodwa ukufa They bekungasondele. saw you in troubles, Bakubona but troubles were not close Kodwa to you. inkinga You beyingasondelene were far nawe. from them. Okude nazo. You are far from them. Okude nazo. Hey, You experienced lack, wazane but you were not nokweswela. close to lack. Kodwa bongasondelene nokweswela. You experienced financial trouble, Wazwana neyinkinga but you were not zemali. Kodwa close, bongasondele. because your obedience Ngoba ukulalela kwakho qualified you kukuvumela to the rank of the man who never dies. ukuthi ufike esigabeni sendoda engafi. To the man who never dies. Umuntu ongafi. So if he never dies, Uma ngabe engafi, what can kill you? yini ke engabulala wena? Be it troubles, Ngabe izinkinga, be it poverty, ngabe be inhlupheko, it demons, ngabe amadimoni, they can come close to you, bangeze but they are eduze. not close to you. Kodwa zisondelene nawe. They are not close to you. Azisondele nhlobo kuwe. Meaning you'll be able to look. Uzokwazi Engisho ukubheka. ngafa la. Oh, eish, cishe kwadlula nami. But they were never close to you. Kanti cha besingasondele nhlobo. Obedience brings you closer to God. Ukulalela bekukusondeza eduze noNkulunkulu. You are suffering. Nakuba uhlupheka Though you yena. are going through pain, Nakuba udlule ebuhlungwini. you are closer Usondela to God. kuNkulunkulu. Closer to God. Sondelene noNkulunkulu. He learned obedience to suffering. Wafunda ukulalela ngaloko ahlupheka ngako. Was Jesus closer to his sufferings? Ngabe uJesu bekasondelene nenhlupheko zakhe? No. Nakanye. He was closer to God. Kodwa bekasondele God kept on saluting him. uNkulunkulu ebelokhu nje My emhlonipha. son. Ethi indodana yami, son. indodana My yami, son. indodana yami. Today we are here Namuhla sila teaching about his crucifixion. sifundisa ngokubethela kwakhe. Sifundisa ngobuhlungu bakhe. Ayi, And what do you do? Wow, I want to serve Jesus. siyamangala ukuba ngifuna Mara ukukhoza. sikushela ngani? Inhlupheko. But what do you do? Jesus, Ufuna ukusondela kuye. I want to come close to you. Ufuna You ukusondela. are attracted to his pain, Uhehwa ubuhlungu to his bakhe. suffering. Uyinhluphekweni zakhe. But if you are attracted Kodwa uma ngabe uheheka, to material things uhehekele ey'ntweni more than eziphathekayo, spiritual insight, ukwedlula ey'ntweni you zikamoya, will enter storms uzongena ey'vunguvungwini without achieving being a teacher. ngaphandle kokuthi uphumelele ekubeni The ngumfundisi. moment you become a teacher, Waqala waba umfundisi, your problems iy'nkinga zakho can minister to others. zingashumayela kwabanye. Your own sickness Ukugula kwakho can minister to other people. kungashumayela abanye abantu. Your family conditions Isimo can somndeni be wakho ministering to your neighbor. kungenzeka sishumayeza But kumakhelwane because you wakho. have not reached Kodwa ngoba wena usengakafiki that level kulesa sigaba of a teacher, sokufundisa, why kwenzeka so kimi? A teacher never says what. ufundisayo akamane You njalo can't be a kwenzekala. teacher and say, why is this happening Angeke to ube me? uthishela bese I'm ubuza a ukuthi teacher. I'm kwenzakalani in the kuwe. order. Ngikuthisha of kusohlelweni Melchizedek. likaMelchizedeki. I'm in the order of Melchizedek. Ngisohlelweni So what likaMelchizedeki. happens to me Okwenzeka kimi is opening a book of understanding to others. kuvula incwadi yokuqondisisa kwabanye. It's going to draw them to God. Uzobadonsela iduzane noNkulunkulu. We need to understand that level. Sidinga ukusiqonda ke leso sigaba. That level is not reached through ukushumayela kuphela. Cha, awufinyeleli ngokushumayela kuleso sigaba. Because the more shumayela, it says Matthew 13, uMateyu weshumi nantathu that uthi word will be tested. lithi lelo zwi It will bring persecutions. liyoletha It will ukuzingela. bring trouble. liletha iy'nkinga. So now let's think, what do you do? Wenzani na? Why me? Ulokuthi kungani kwenzeka Why kimi? me? Kungani kwenzeka kimi? That's where you lose. Ila ulahlekelwa Being khona ke saluted. ukuba By uhlonishwe. God. Uhlonishwe Because of the stripes in your body. ngenxa yemivimbo emzimbeni He wakho. cannot put stripes on you Angeke afake imivimbo and kuwe, deny you. bese ayakuphika. Ayi, Never angeke. allow you to suffer for Angeke akuvumele ukuba uhluphekele yena. and later deny you. Bese kamuva ayakuphika. When you go to the throne, Mawuya kuleso sihlalo I will sobukhosi. explain. Ayi, Sometimes we'll just say, Lord, uyovela uthi nje what Nkosi, happened to Jesus? Look at uthi ubuka okwenzeke kuJesu nakimi the kwenzekile. same stripes on me. Leyo mivimbo ayikimi futhi.
Now you have confidence. usunesibindi Approach the throne. nokuzethemba sokubuza esihlalweni No sobukhosi poverty was close to you. akunanhlupheko ebeyiseduzane nawe It was God close to you. kodwa bekuyinkulunkulu oseduzane Because people, when they go through problems, ngoba abantu mabedlule ey'nkingeni babona ngathi uNkulunkulu bashiyile. jesus That's why you end up, Baba uNkulunkulu kuphi na? Ungishiyile na baba? Izinhlungu ezingaka. That God is saying, hey wena, unkulunkulu uthi that's the order kunohlelo of the bread and wine. nesikhaba I sesinkwa want to newayini teach through you. ngifuna I ukufundisa want to make you ngawe ngifuna ukwenza I want to umfundisi make you a teacher. ngifuna ukwenza ube umfundisi